Sanibonani la Igcokama, nibingelele sifundo. Igcokama Elisha selivezile nje lona ukuthi alithandi ukulwa. Kahle kahle liyafuna nje ukuthi abantu behloniphane ngoba uma lingahloniphani lona liyazifikela qathatha kumuntu. Lapho liveza nje ukuthi ukuhloniphana kubalulekile, nombona nje ey'culele ey'shayela iy'ginci usukenza ngokomsebenzi. Ungangeni-ke ngokomsebenzi wena ukuthi ulona umoya Igcokama Elisha. Uzolibona nje mbukeli wethu liy'bekela ngokwalo ukuthi lona liyathanda ukuthi abantu behloniphane ngoba nalo liyahlonipha, liyafuna futhi ukuhlonishwa. Sicela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba. Sicela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga. Angimsukeli umuntu mina ngiyahlonipha. Ngiyamazi omunye umuntu futhi angiyena uphumaselo. Ingakho nje nami ngidinga ukuhlonishwa. Ukuthi ngisebenza kuphi? Ngisebenza ngey'ginci. Akusho lokho ukuthi fanele siphoxane bafowethu ngoba umuntu nomuntu uyayidinga inhlonipho. Manje liqaphele lento kusukela abantu engingabazi ngoba suke ngingawazi umlando wabo ukuthi usukaphi. Ngibona nje umuntu ngoba sethuniniza lapha eshaya iginci, yabona, bese nithi fanele ukuhlonishwa udumo, yabona. Bafowethu kuhle ukuhloniphana ngoba lento yokuphawula noma ukukhuluma into engekho ngomuntu abanakho edumile uthemba ukuthi uzothi fanele ahloniphe udumo ukuthi wena umxhaphazi. Ngelinye ilanga uyongizwa sengithi qo endlini kagogo wakho, yabo, bese uba sengathi mhlambe anginambeko noma angihloniphi. Kanti kubalulekile ukuhloniphana bafowethu. Hayi kahle, angimsukeli umuntu mina. Ngeke ungithole futhi ngiphakathi kwabantu la nesiphithiphithi khona kuhlatshiwe kwenziwani. Cha, la ngithola khona nje ngithola kubefazi, ngiyangena kubefazi akunankinga, kodwa nje angimsukeli umuntu.